Ake ngithathe ithuba elincane-ke lokuthi sibingelelane egameni leNkosi yethu kuJesu uKristu. Namhlanje ebusuku kungoLwesine. Ngiyathanda ukubingelela kubantwana bakaNkulunkulu ngokwehlukana kwabo. uJesu abanikile ilungelo lokuphila nangalolu suku lwanamuhla. Siyakholwa ukuthi usinikile usuku lokuphila uJesu. Ngiyathanda-ke ukusho kubantwana bakaNkulunkulu, angiyena-ke mina umuntu odlala ibhola. Angiliyekiswanga yikho ukukholwa, ngikaze nje ngilidlale. Angifuni ukuba namanga ngithi ngaliyekiswa ukukholwa. Cha, ngangivele nje ngingalidlali. Kodwa ngifuna ukusho la ukuthi uma ubona abantu begijima beze bajuluke egrawundini, basuke begijinyiswa yibhola. Leli bhola njengoba libagijimisa, bagijimela ukuthi bakwazi ukulibamba, balikhontrole liye la befuna liye khona. Kodwa into engiyithanda ngebhola, linomoya phakathi ukuthi likwazi ukudlaleka, likwazi ukuba into ephilayo, lenziwa ngumoya ophakathi. Uma ulikhahlela lingenamoya liyabonakala ukuthi alinamoya, alikuniki umdlandla nalo olidlalayo. Kodwa ngicabanga ukuthi uma linomoya baba nomdlandla nabalidlalayo ngoba linomoya. Akulona-ke ibhola uma lingenawo umoya, kuthiwa kwakuyibhola likasibanibani. Lokho kwenza kuthiwe ukuthi alisenaye umoya. IBhayibheli-ke lisibikela ukuthi uNkulunkulu wabumba umuntu ngomhlabathi. Akubanga ngumuntu engakaphefumulela umoya wokuphila emakhaleni omuntu. Kodwa kwakuyisidumbu nje, ngoba umuntu ngumoya okufanele ungene esidunjini, isidumbu siphile. Sitshelwa kanjalo-ke ukuthi uNkulunkulu wenza umuntu, wayesemphefumulela umoya wokuphila emakhaleni akhe umuntu. Kanjalo-ke lo moya owona emehlweni kaNkulunkulu, kwafika isikhathi la kufanele ukuthi ukhishwe emntwini. Kodwa wawungeke ukhishwe emntwini bese kungasali lutho kumuntu. uNkulunkulu-ke wahlala phansi wajula, ecabangela mina, efuna iplani lokuthi yini azoyenza ukuze ngigcine ngikhona emaplanini akhe. Wayesebona ukuthi nakuba bekulethwa imbuzi uma umuntu esonile, ishiswe inuke
bese kuba yiphunga elifikayo abese eqonda ukuthi kusho ukuthi emhlabeni kunomuntu ovuma izono zakhe osemhlabeni. Kwabonakala ukuthi igazi ley'nkunzi neley'mbuzi alikwazi ukususa izono zomuntu, kodwa liyayisibekela liyimboze zihlale zikhona. Wafuna-ke uNkulunkulu ukuthi yini engizoyenza ukuze ngingalahlekelwa ngabantu. Wayeseyathola ukuthi cha, angibize umhlangano. Ubiza nje umhlangano, kukhulunyiwe entombazaneni egama layo kwakuthiwa uMaria. Kuthiwa-ke kwathi samiselwe ukuthi ishade noJosefa, kwase kusho ukuthi ngoba kunesiprofetho esasithi intombi iyokhulelwa izale ingane, leyo ngane iyokwethiwa igama lokuthi nguJesu. Sabekwa lapha isizathu sokuzalwa kwakhe, ukuthi ngokuba nguye oyosindisa abantu ezonweni zabo. Ilandeleke lo Jesu uzalwa intombi yodwa, okuyinto eyaqala ngalelo langa yagcina ngalelo langa. Yingakho-ke lengane ingenaso isici sokona, ngoba ayizalwanga ngegazi nenyama, kodwa ibe yicebo likamoya, ibe yicebo likaNkulunkulu, ngoba izilwane ezayisondezwa zizoba ngumnikelo zazisuke izalwa ngezinye izilwana ezimbili, manje zinezici. Yingakho-ke izwi leNkosi lisitshela ukuthi igazi ley'nkunzi neley'mbuzi alikwazanga ukususa izono zomuntu. Yingakho-ke kwaphoqeleka ukuthi afune okwesibili. Kwase kuvela-ke uJesu. uNkulunkulu-ke wanikela ngaye ukuthi kube nguyena oyisixazululo senkiyankiya eyayisikhona emhlabeni. Wayesethi-ke thuma mina. Yaye ngizwe-ke nala emhlabeni kube khona abantu abayigaxa kuleyo nto bathi bangothuma mina uma beyokweba. Uma efika-ke uJesu, ayikho impilo angayiphilanga. Uyakwazi ukuzalelwa esibayeni seyinkomo, anuka amadaka, anuka ubulongwe beyinkomo. IBhayibheli lize limbeke ngokuthi ungumuntu wobuhlungu owazi ukugula, ngoba ayikho into angendlulanga kuyo, kodwa ebhaliswa amathesti okuzohlanza unembeza womuntu, ngoba ngeke uhlanze unembeza womuntu
ngensipho engcolileyo. Zonke indawo angena kuzo wafike waphasa. Wasiwa esiphambanweni wayenza into ayiselwe khona ukuyokwenza uxolo phakathi kwabantu noNkulunkulu. Uthe esebuhlungwini engenwe zipikile inyaweni ezandleni, ingekho into engayenza abantu beyishayelela imqhele wameve ekhanda engeke aphakamise isandla ukususa izandla ezimzwisa ubuhlungu. Kodwa kuleyo testi ebuhlungu kangaka wayiphasa. Uyiphasa ngokuthi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Esho ngeqiniso bengakwazi abakwenzayo. Manje-ke kule test yakhe kuvelile ukuthi igazi lakhe alinasi isici ngoba siyikhiphile intethelelo phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Noma esefika ezwini lakhe lokugcina abadlala ngala bantu bashawula yini kuthiwe bayoshamaza isikhombisa beyodlala beshinta abangayazi ukuthi bathini. Akuyona into yokudlala leyo njengoba sebenza ikeshi ngawo nje emasontweni. Wayesethi-ke ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Lithi-ke iBhayibheli washo ngezwi elikhulu wafa. Ngingenelani kule ndaba? Ngingenela ukuthi ake sibuke incwadi yezenzo lapha ya isahluko u7 bese sisuke kuverse 51. Nina bontamo zilukhuni abangasokile ezinhliziyweni nasezindlebeni, nimelana njalo nomoya ongcwele njengawoyihlo ninjalo nani. Ngumuphi umprofeti oyihlo abangamzingelanga na? Bababulala ababememezela ngaphambili ukuza kolungileyo, eseningabakhapheli nababulali bakhe. Nina enamukela umthetho ngokuyala kwezingelosi kepha aniwugcinanga. Verse 54. Ukufa kukaStefane. Kwathi bekuzwa lokho bahlabeka ezinhliziyweni bamgugudela amazinyo, kepha yena egcwele umoya ongcwele
waqolozela ezulwini, wabona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Wathi, bheka, ngibona izulu livuliwe, neNdodana yomuntu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Base bekhamluka ngezwi elikhulu, bavala izindlebe, batheleka kuye kanye kanye. Bamkhiphela ngaphandle komuzi, bamkhanda ngamatshe. Ofakazi babeka izingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa ogama layo linguSawuli. uStefanu bamkhanda ngamatshe, ekhuleka ethi, Nkosi Jesu, yamukela umoya wami. uStefani bamkhanda ngamatshe, ekhuleka ethi, Nkosi Jesu, yamukela umoya wami. Akashongo ukuthi Nkosi Jesu, faya, woza uzobabulala, nampa bethinta mina. Kodwa ngoba ugcwele umoya womuntu othethelelayo, lithi iBhayibheli bamkhanda ngamatshe, ekhuleka ethi, Nkosi Jesu, yamukela umoya wami. Lithi-ke wayeseguqa phansi, wamemeza ngezwi elikhulu, wathi, Nkosi, ungababaleli lesi sono. Eseshilo lokho, walala ubuthongo. Baba wethu ongcwele, namhlanje ebusuku uNkulunkulu weyimanga, uNkulunkulu ongenayo injabuliso, noma sikulandela ngobuqili, sikulandela ngokuzenzisa, kodwa wena uNkulunkulu ongenayo injabuliso, uNkulunkulu ongesiye umuntu ukuba uqamba amanga. Nanti izwi lakho liyasitshela ukuthi washo, wathi, Nkosi uJesu, ungababaleli lesi sono. Unesono esingasibalelwanga ngenxa yezwi owalikhuluma uphakathi nobuhlungu. Kodwa namhlanje sizigebengu esiphambanweni, sizigebengu ezikholwayo, kodwa uzwakele ukhipha izwi lakho lokugcina. Wathi, Nkosi uJesu, yamukela umoya wami. Walandelisa ngezwi elithi, Nkosi uJesu, ungababaleli lesi sono. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ngoba siyakholwa ukuthi kwangesiye uStefani wayekhuluma lezo zinto, kodwa kwakuwumoya engcwele owawugcwele kuye, owayekhuluma ethi, Nkosi uJesu, ungababaleli lesi sono. Nampa abantwana bakho uNkulunkulu wethu sebeze bangamaqili anezincwadi
ekukholweni, ngoba bethi benzela abantu, kodwa namhlanje Nkosi Jesu ungababaleli lesi sono, ngoba konke abakwenzayo bakwenza ngoba umoya engcwele engekho ezimpilweni zabo. Siyabonga namhla ebusuku egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Sithola ke lelizwe ebusuku elikhuluma ngoStefano. uStefano kwakungumuntu wenyama efana nathi, ngoba mawufunda uyeza ukuthi nalensizwa eyayibizwa ngoSawuli eyagcina isiwuPawulu, ngaleso sikhathi yayingamazi uJesu, yayingenayo umoya engcwele empilweni yayo, kodwa kwakulula ukuthi ihlukumeze uJesu osempilweni yomuntu. Namhlanje ebusuku awuyijeqeze, akuyibheke, ngoba sizwa noStefano esizwa ngumoya engcwele ethi akathi Nkosi uJesu ungababaleli lesi sono, kodwa sizwa izwi lenkosi lithi owone sesazi akabe sathethelelwa kulelizwe nakwelizayo. Awuyijeqeze, ume kanjani maqondana noNkulunkulu? Zime kanjani indlela zakho zobuqili ekukholweni? Akuyijeqeze, akuyona indawo yokudlala, indawo yokukholwa. Akuyona indawo yokukhuluma ngeindaba zabanye abantu. Zibuke wena ukuthi wena ume kanjani. Enye into bazalwane idalwa ukuthi ube yikholwa elokhu layitshela ukuthi liphendukile, kodwa likaze lizwe umoya engcwele empilweni yalo. Lihlala lilimala njalo ngoba lishoda ngomoya engcwele empilweni yalo. Kodwa nangu uStefano, lithi iBhayibheli uStefano bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi, Nkosi uJesu, yamukela umoya wami. Wayeseguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Nkosi, ungababaleli lesi sono. Yonke lento ayenzayo ilapha yakuvesi 54. Kwathi bekuzwa lokho bahlabeka ezinhliziyweni bamgugudela amazinyo. Lalela-ke uvesi 55. Kepha yena egcwele umoya ongcwele wagqolozela ezulwini, wabona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Bathe bemkhanda ngamatshe benza zonke izinto. Yena wathi, bheka, ngibona izulu livulekile nendodana yomuntu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Lento bazalwane eyenza sizwe masenziwa izinto ezibuhlungu, sishoda ngomoya ongcwele ezimpilweni zethu.
yikho ukwazi nokweba nemali kaNkuluNkulu ngoba ushoda ngomoya ongcwele empilweni yakho. Ungayeba yonke into Ananiya, kodwa ungayebi imali kaNkuluNkulu noma ngabe insimu bekungeyakho. Bafela lokho Ananiya ubuqili. Nkosi Jesu, yamukela umoya wami. Kodwa la uStefani ugcwele umoya ongcwele. Lento yenza uhlala ulimala njalo ube yikholwa nje uyabona eliwubhatata, ube yikholwa elifuna ukuwotawotwa, ube yikholwa eliyibhara. Yikuthi umthetho wakho ushoda ngesondo, ushoda ngomoya ongcwele. Yikho uyikholwa elifuna njalo libe lidatshukelwa. Bamkhanda ngamatshe akathukwa. Wena usaye kukholwa nje ngoba uthi bakuthuka. Uma bemkhanda ngamatshe, umoya ophakathi kwakhe ubuke izulu livuliwe. Umoya ophakathi kwakhe owathethelela elenge esiphambanweni usathethelela noma ekuyo uStefani. Mase kuwena uthi ukuthi bathinte mina, kwenza ukuthi awukazi uhlangane nomoya ongcwele wenza intando yakho. Sigebengu sekhona. Kodwa nangu Stefani, ngizama ukukuvezela ukuthi musukuba yikholwa elihamba ngaphandle kukamoya ongcwele, lihamba ngenyama. Uzophila impilo kaAnaniya nomkakhe. Uzophila impilo yebusela. Lithi iBhayibheli lamange niwaqambile Ananiya nomkakho, beningawaqambi kubantu, kodwa beniwaqamba kumoya oyingcwele. Zonke izinto ozenzayo mzalwana awuzenzi kubantu, awuzenzi kubafundisi, uzenza kumoya oyingcwele. Usazophendula ngalobu buqili. Ngoba unjalo nje uyamhlambalaza umoya oyingcwele uthi unaye. Akekho umoya oyingcwele osiyigebengu njengawe. Lana kufuneka sikhuluma amaqiniso la. Mawuthanda usenyanye. Kodwa lalela la. Musuku ukujabulela ukuba yikholwa elingenaye umoya ongcwele. Uzolimala kusukela ekuseni kuze kuyophela ukuphila kwakho. Uyikholwa elibhibhayo. Ungazenzisi. Wenza ungathi unomoya oyingcwele ngoba ngeke uyenze lento oyenzayo unomoya oyingcwele. 1, umoya oyingcwele uyelapha. Okokuqala lokho. Umoya ongcwele uyelapha. Mefika emzimbeni wekholwa ufika akhipha izono. Makuphuma izono kuphume konke nokugula. Kodwa uSathane utshala ubuqili emakholweni. Ikholwa lingasindi noma likhuleka ngoba lizela isono. Lithi iBhayibheli uma isono sesithathile sibeletha ukufa. Kodwa namhlanje asikhuphukele kumoya oyingcwele. Siyofuna ukuthi asigcwalise. Siyofuna amandla kuye. Okuba acontrol ingqondo yethu iyekela amanga nobuqili. Wena ucabanga ukuthi njengoba wadlisa le ndoda ohlala nayo nje lokho wayithola ngalowo muthi wakwayivuma le nto uNkulunkulu. Yikho ilento iyona uhlupheka kanje uze ucishe ufe. Ngoba uyiqili. Uma uJohane babhabhadisa kuthiwa babevuma izono zabo.
Wena wabhabhadiswa kanjani namanga? Wayeseguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Nkosi, ungababaleli lesi sono. Eseshilo lokho walala ubuthongo. Umntwana kaNkulunkulu ogcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele akafi, uyalala. Umntwana kaNkulunkulu. Yikho noJesu eshilo wathi akafile, ulele. Wayesembiza ngegama ethi vuka. Akafi umntwana kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma umuntu esekuKristu uba isidalwa esisha. Lithi bheka wendlulile ekufeni wangena ekuphileni, ungena ula emhlabeni mawumukela uJesu. Ukuphila ukuzwa kuwe, kodwa ukwazi ukuzwa ukuphila uyiqili lasekukholweni. Yonke into oyenzayo trikati wasekukholweni uzenzela wena, awenzeli omunye umuntu. Kodwa ukuphila ukuthola ula mawemukela uJesu. Lithi nje iBhayibheli uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, bheka okokuqala kwendlulile. Lithi akasayi ekufeni, awusayi uma wamukela uJesu wagcwaliswa ngoMoya oNgcwele wakukontrola ukuthi ungabusaya ekufeni, ngoba uma wenza isono lithi iBhayibheli uhlezi ekufeni. Mawuzonda omunye umzalwane kuthi ungumbulali. Akho mbulali onokuphila okuphakade okuhlala phakathi kwawo. Kodwa nje ngikhuluma ngoStefano ukuthi uyisibonelo ukuthi izithe mase zimshuka zimshaya, kodwa wavele wabheka phezulu lapho usizo lwakhe likhona. Wayesekhuleka, akayizwanga yonke into abebeyenza kuye, waze wakhipha uxolo ngoba kukhona uMoya oNgcwele phakathi kwakhe neyinkinga. Wena wezwela kangaka, khonani phakathi kwakho neyinkinga? Faka uMoya oNgcwele, uma usuhamba amabhampi ngeke uwezwe. Uwezwa nje uyashoda ngamandla kaMoya oNgcwele. Namhlanje vumela uJesu athathe indawo, bese wena uthola amandla kuMoya oNgcwele. Kodwa Stefan bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi, Nkosi Jesu, yamukela umoya wami. Wayeseguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Nkosi, ungababaleli lesi sono. Seshilo lokho walala ubuthongo. Baba wethu ongcwele, namhlanje ebusuku izwi lakho leli yilona owamisa ngalo umhlaba, yilona owadala ngalo umfanekiso womuntu, wawulandelela
wawufunela zonke indlela zokuphila, wafuna zonke indlela zokuthi umuntu aphume ezonweni. Wamisa umfuziselo kaJesu waba inyoka yethusi, wathi bonke abalunywa ngeziphansi ababheka inyoka ephakanyisiweyo namhlanje senze sifune ukuthi yini sibe ngamaqili kangaka. Sebenza ngokujulileyo enhlizweni zethu, ngenelela ngokujulileyo empilweni zethu. Siyafisa ukuzizwa sikhipha amazwi okuxolela ukuthi Nkosi ungababaleli lesi sono. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga wena omdala oyinsuku. Thatha udumo uNkulunkulu omuhle, ulamlele imiphefumulo yethu endaweni yabafileyo. Nkosi Jesu, siyabonga. Amen.